kwenzakalani ngempilo yakho Mfundisi Adebe ukuthi ngabe uphila empilweni yakho noma uphila empilweni yabantu. angikuzwa kahle ngicela ungiphindele yona mfundisi. Yabona mfethu before siqhubeke nje mfethu ngiphinde ngiqale phansi Okay. ukuthi ngithe eqaleni Mfundisi impilo mfethu fanele si understand Enkosi yami. ukuthi impilo iyini before sibheke into eziningi. Okay. Impilo mfethu ayiyona imoto. Okay. Impilo mfethu akona imshado. Okay. Impilo mfethu akona umsebenzi omkhulu. Okay. Impilo akona ama position amakhulu. Okay. Impilo mfethu akona ukuthi balance yami ingakanani. Mfundisi Adebe. Impilo mfethu akona ukuthi ngiphatheke kahle kangakanani. Okay. Impilo mfethu akona ukuthi ngihlukumezeka kangakanani. Enkosi yami. Noma ngihlukumezeka kodwa impilo. Enkosi yami. Noma mfethu ngijabule kodwa impilo impilo. Alright. Noma ngisejele but impilo impilo. Impilo. Ngibuke mfethu umuntu oboshiwe kwimanje, umuntu oboshela amacabanga awazi. Abanye baboshela abawazi. Enkosi yami. But baphila for 25 years. What are you saying mfundisi? Aphile mfethu aphume right. Health. Kade hlukumezeka. Sabade kubhlungu engalala ebusuku. Kodwa impilo ime. Yabona bathi impilo mfethu akona ukuthi ngizwane. Impilo mfethu akona ukuthi ngihlukumezeka kangakanani. Impilo mfethu ukuthi ngizwe ubumnandi omngakanani impilo akona ukuthi nginezingane engakanani Okay. Umuntu onyumba ongaphiwanga abantwana bathi kusho ukuthi akanayo impilo impilo mfethu bese understand impilo. Number 2, as understand impilo bethi hlukene kabili. Kunempilo yakho lapho. Kunempilo kaGadebe, kunempilo kaRaf. Kunempilo yabantu mfowethu. Make sure ukuthi uyazisesha qala. Ukuthi empilweni ngiphile empilweni yami yini noma ngiphile empilweni yabantu. Ngiphile empilweni yami noma ngiphile empilweni kaSister Phosi. Ngiphile empilweni yami noma ngiphile empilweni bethu kaMduyi mfowethu. Ngiphile empilweni yami noma ngiphile empilweni kaRaf. Understand mfowethu. Impilo mfethu impilo yomuntu mfethu you supposed ukuthi iphile empilweni yakho ukuze ukwazi ukubona izitha zakho ukuze ukwazi ukubona izitha eshaya impilo yakho ngoba mawuphila mfethu empilweni yakho nengqondo iyasebenza empilweni yakho manje ungaphila empilweni yakho uzophila empilweni kaGadebe you are blowing your mind uvala ingqondo yakho ukuthi ingqondo yakho ingasebenzi ngoba uphila empilweni yomunye umuntu the very first thing mfethu kulula mfethu ukuphuma e10 nokuphuma kubantu abakuvukelayo kulula mfethu ukubalekela izitha kodwa yikho into enzima njengokubalekela ingqondo yakho. What are you saying mfundisi Adebe? Raf ngingababalekela mfethu bonke abantu emele abangivukelayo. I can change even the province. Ngibaleke mfethu but kunzima ukubalekela ingqondo yami. Inkosi yami. Kunezitha mfethu ezintathu mfundisi Adebe ezingozi eziphila empilweni yomuntu nesi enemy yempilo yomuntu mfundisi Adebe yiziphi lezo zitha mfethu akubona abantu abavukelayo bangangivukela abantu ngithola abantu abazokulekelela lamuhla uyabona uma uvukelwa abantu mfethu ukhona uNkulunkulu uzolamula ukhona uNkulunkulu uzokulwela mfundisi Adebe angicacise lento mfethu uma uvukelwa abantu kunezitha ezivukelayo uNkulunkulu uzokulwela uNkulunkulu uzokulwela e10 zakho uma abantu bengivukela mfethu benza yonke uNkulunkulu uzongenelela mfowethu but uma ngivukelwe ingqondo yami akakwazi ukungenelela uNkulunkulu iziphi lezo zithe ezintathu ezibulala impilo yomuntu nezimisa impilo yomuntu. Number 1, it's an enemy of fear. Isitha sefear. Number 2, it's an enemy of loneliness. Ukuba loneliness ekuthiwa umzwangedwa. Abana abantu abaningi mfethu impilo yabo kethi imile ngenxa umzwangedwa banemali banakho konke kuyenzeka ngithe impilo akuyona imali akuyona into eziphathekayo but noma unganemali mfethu but mongenayo impilo yakho ayilimele emqondweni mfethu ngeke kusize ngalutho noma unganempilo mfethu noma unganemali mongenayo impilo ngeke ukwazi ukuyibamba imali noma unganakho konke mfethu kodwa mongenampilo bonke lokuqala nje ukuthi impilo ikhona mfethu empilweni yakho. The very important thing phila empilweni yakho ungaphila empilweni kaGadebe noma ungamuza uGadebe memeza kanjani umshini ungaphili kuye ungaphile kwenzakaleni ngoDavide mfethu uDavide uhambe wayongena nomka Uriya bo then mengena kumka Uriya wayesehamba uDavide wayobuza uUriya membuza uUriya uthi we Davide injani impilo yakho neyabantu umbuzo yazi uDavide mfethu yabu le ndoda mfethu uthi we Davide uthi we Uriya injani impilo yakho neyabantu mekade kumbuza lo mbuzo kuma chapter landelayo mfethu wenza njani
incwadi Mfundisi James. kanti le ncwadi mfethu abhalelwa yona mfethu ingempilo yakhe izobulala impilo yakhe so hamba lempilo isubmit empini mayisubmit empini kanti kubhalwe impilo yakhe kubhalwe yena kodwa nothatha yena nimbeke phambili nimbeke la ishisa kakhulu ikhona sofa uyabona ukuthi mongaphila empilweni yakho mfethu Mfundisi James. mongaphila empilweni yakho baningi abantu abafile hayi ngoba kumele bafe before time babulawa ukuthi abaphile empilweni zabo baphile empilweni zabanye abantu and kuyingozi mfethu ukuphila in the spirit of fear, in an enemy of fear. You know what bethi ukuthi mone fear mfethu u-end up bethi unga-end up ungakwazi ukuphuma baningi abantu abahlele ey'ntweni abangasakwazi ukuphuma kuzona nethi ngokwesaba because okwesaba hayi Nkosi yami hayi baningi Nkosi abantu yami abangene kuba-relationship okungawona wabo but ngenxa yokwesaba akusaphumeki hayi Nkosi yami ukwesaba yabona uNkulunkulu mfethu into ayenzile Mfundisi lento efear mfethu ishaya isikholo hayi Nkosi yami mone fear mfethu ishaya buka mfethu sunganama-bodyguard ugadwe mfethu kodwa mona lento efear emqondweni impilo yakhe angeke iye ndawo yosaba ugadiwe mfethu even noma ungayikholwa uvutha umlilo ngamakhala mfethu ekhona uNkulunkulu yosabe ekhona uNkulunkulu because une spirit of fear buka uNkulunkulu mfethu mangabe ekhuluma mfethu ekhuluma noJoshua senibala ekhuluma noJoshua mfethu uthi lalela tshela weJoshua fear not tshela abantu abaIsrael bangesabi fear not ukuthi ubonile uMoses ufeel inceke yami phambi kwakho kodwa wena ungesabi mfethu ngoba wena lento kwesaba mfethu baningi bethu abantu bethu ababanjwe ingqondo yokwesaba mfethu baningi abantu abafeyila bengakafiki empini baningi abantu abanqotshwa bengakafiki empini ngenxa yokwesaba mfethu kunomuntu bethu owafeyila i-interview esaphuma nje ekhaya wafeyila i-interview engaka-interview ngenxa yefear simfethu lento yefiye mfethu ake sibuke lento yefiye mfethu ngiyakubuka umzali werafa umzali mfethu ukathathe mfethu umgqakazo mfethu noma umbila mfethu methatha umbila mfethu athele mfethu awenza ube yilayini uze uyongena endlini ke mefuna ukudoba inkukhu zizi inkukhu mfethu zudle lo mbila mfethu zize ziyongena endlini egqinile inkukhu izwa enye isikhala ngaphakathi ayibisangena ngaphakathi endlini kodwa sala nesitha emqondweni wakhe sefika uyabona bethu ukuthi noma mhla sithelela umbila wokuphila ayikwazi ukuphila ayikwazi ukuwuthatha ayikwazi ukuwuxosha ngoba ithi ngabona umfowethu elandela umbila akabuyanga umfowethu elandela umbila uyabona kunabanye abantu mfethu empilweni ababanjwe lo moya wefiye mfethu umuntu obanjwe ifiye mfethu udangerous mfethu unenkinga mfethu ngoba khona ngoma kaLuther van Rosset keep on my faith in me keep on my faith in you baningi abantu mfethu abathi we keep on my faith in you abantu abathi will keep on my faith in me nathi siyabathemba mfethu kodwa you know what umuntu mayebanjwe ifiye mfethu noma ungawuhlabelela lo mhlabelelo kodwa uzothi noma ukhona unayo athi what if maybe what if engishiya noma ngathi nginawe kodwa ngoba nje ifiye bethu no what if no maybe yonke ama relationship nemshado ebanjwe isitha sefiye igcwele what if igcwele maybe